uMseleku uthi usabaningi uma ngabe ezophendula imibuzo ehleli ibuzwa abantu ukuthi ngabe uthwele na. Ngikuzikholwe-ke uMseleku ukuthi utheni ngabantu abambuza lokho. Kanti-ke impendulo yakhe iphinde yathusa abantu abaningi uma ngabe-ke ekuveza ukuthi yena ngampela uphila ngaphansi kwasiphi isimo. Sawubona kuphi nekuphi lapho ungekho lombuso njengamanje. Ubingelela uyena Mathanda Gcosi into mzimqamela amehla abanye zibaqomela imali uthi ubuwazi. Ngane kwethu ngabe usuku lakho lokuqala la ngicotha nje ukulungela upress i-subscribe button wenze sure ukuthi uyalike bese uyalinda ividiyo iziphela bese uyacomment usune full understanding yevidiyo ukuthi ngampela kanti kwenzakalani. Kanti-ke ngabe ungala ekhaya noma uyimember yala ekhaya, cha usamukelekile futhi sisalinde khona ukuthi ulike ividiyo ebese siyaqhubeka nodaba lethu. Alright, Umseleku bephendula imibuzo ekuyiyona ebuzwa abantu abaningi enkundleni zokuxhumana abahlala bekhuluma ngayo abantu ukuthi ngampela Umseleku uthwele na. Wathi Umseleku cha, yena uyamdabukela umuntu ocabanga ukuthi yena uthwele. Waseveza imfihlo enkulu-ke aphila ngaphansi kwayo ukuthi ngampela yena yini emphilisayo, yini enza ukuthi agcine ekwazi ukuthi enqobe noma-ke ebonakala engazi ukuthi uthwele uma ngabe-ke enza izinto. Umseleku uthe uma ngabe ekhuluma nabantu waveza ukuthi bantu baseningizimu Afrika nangumbuzo engifuna ukuphendula uthi uMseleku ngabe uthwele yini. Nangumseleku sibona ethengela amakhosikazi izimoto ezu4 ebathengela uMercedes. Kwenzakalani Mseleku? Ngifuna ukuchaza ukuthi indaba eyempumeleleni idlula ekusebenzeni kanzima, idlula ekwenzeni yonke into. Kodwa imfihlo yokwenza imali ukuthi ungayidli uyisave, udetermine indlela ofuna ukuphila ngayo. Imali enkulu yenziwa imali encane. Noma ngabe ukhola malini kodwa mokwazi ukugcina imali uyisave ungakhohlwa ukuthi uzwenza imali enkulu. Kodwa nayo into engifuna ukisho enkulu kunayo yonke. Angibasoli laba abacabanga kanjalo. Ukucolonizwa, ukucindezelwa, ubandlululo lisanomthelela osazothatha iminyaka empilweni zabantu abamnyama. Ngiyabazwela ngoba manje umuntu omnyama wazi ukuthi umuntu omnyama kufuzile abe nemali, umuntu ofanele abe nemali umlungu kuphela. Ingcindezi uyabona umuntu methi Umseleku uthwele uvela ubona ukuthi inkosi yami ubandlululo usaphila kulona, umoya wokucindezelwa, umoya okuhlupheka kanzima ongakwazi ukuthi ungaphuma kanjani, ungazikhipha kanjani kuleso simo. Manje angimsoli lo muntu osho njalo, ngiyamzwela ngithi ngiyafisa ukuthi is either yena or mangeyena igeneration yakhe nakuyona igeneration uzwakale lo Musa. Lisho njalo iculo lithi nakuthina uzwakele umusa wakhe. So kusho ukuthi ubandlululo inkulu idamage eliyenzile kuthina sabantu abamnyama. Asikwazi ukubona ukuthi umuntu angakwazi ukusebenza naye asebenze kanzima aphumelele. Into esicabanga ngenxa yobandlululo, angikusoli wena osho njalo ukuthi Umseleku uthwele. Ngisoli system ye-oppression osaphila ngaphansi kwa. Ngiyafisa education ikulekelele nathi sikulekelele ekutheni uphume kwingcindezi yobandlululo. Ngesikhathi usho njalo ngiyabona bandlu usacindezelekile kakhulu.